Ndlulamithi, silo samakhosi, silo samabandla, ngonyama Misizulu kaZwelithini, umxosha nini lo iMandlulamithi? Umxosha nini lo? Ngoba lo uyo ozokuqhatha nathi, and uma ngabe sesidinwe ngempela, ngeke size sisabambeka. Dlulamithi, siyakucela, mxoshe lo, mxoshe vele, usemmoshe kakhulu. Mina uyangixaka lo baba, ngoba lo baba lona une background yesonto yokuba umzalwane. Kufuze nga izenzo zakhe zinhle nje njengenceku kaNkuluNkulu. Lo muntu uphinde abe umnomzane womuzi wakhe. Lo muntu uphinde abe ne-background yeqembu yokuba umholi eqembini elikhulu le-IFP. Yonke nje indawo lobaba lona avela kuyo, eyi-background yakhe, iyenza ukuthi sithuke uma ngabe ne-behavior ebheda ngalendlela, ukuthi lo muntu lona uhlulo ukwakhiwa yisonto, uhlulo ukwakhiwa ziyalo neconstitution yeqembu le-IFP. Wahlula abazali bakhe lo muntu, ucorrupt ngalendlela yokuthi kwaZulu, uZulu wonke ehlangene, akekho umuntu ocorrupt njengalo uThula Sizwe Buthelezi. Manje na ke, Ndlulamithi, umxosha nini lo muntu? Ngoba phela manje sizoze sikhathale nathi ukulo sicela into eyodwa ungayenzi, yabo. Soze sikhathale manje ngoba sizoze sidalula izinto la, uyabo. Soze sidalula izinto lana esingafuni ukuyidalula ngenxa yokuthi, Ndlulamithi, siyakhuluma awusilaleli. Umxosha nini lo? Ngoba into esiyifuna iyodwa nje, ukuthi uxoshe lo kuphela nje. Asishodi ngabantu, ngamadoda aqotho kwaZulu angabamba le position ebanjwe yilo. Sikhathele ilenja le, sikhathele yilo lo, sikhathele lamasimba lawo, sikhathele ileli ileli igolo leli, sikhathele. Manje asifuni ke, silo, ukuthi size sikhuluma izinto sibhekise kuwe ngqo, ngoba uma ngabe lo udelaya ukuxosha lenja le, kuzophoqa ukuthi siqonde ngqo, Ndlulamithi yamakhosi, sidalule izinto, ngoba nawe unezinto esizaziyo esinobufakazi futhi bazo. So asifuni ke ukuthi, silo samakhosi, sikuhlonipha, sikukhothamela, ukuthi size silahlekelwe inhlonipho ngenxa yokuthi awufuni ukuthatha izinqumo ngokushesha. Xosha nje lenja le, xosha lo msunu lo, awuhambe, awudede nje eduze kwesihlalo lo, akadede eduze kweNgonyama Trust, akadede eduze kwesihlalo. Yonke into ethinta indaba nezinto zasendlunkulu, akasuke lo, akadede lo, akasuke lo. Izinto ziyolunga nethemba liyobuya ngawe, silo, ngamsukwane wahlukana nalo, waxosha lenja le. Angithembeke ukuthi iyezwa iNdlulamithi yamakhosi. Wena wendlovu, bayede.